Usephinde futhi ungenile ke udokotela umthandazi uDlamini uyabingelela futhi ke emagumbini amanomhlaba Petritifu yonke namaphethelo usengenile uhamba nobaba umlojwa umsakazo omkhulu. Sizobingelela manje ke abaleli abakhona emakhasi abavuke bahlale bavula amadlebe bezwe ukuthi namhlanje udokotela uza nasiphi isihloko udokotela uza nayiphi futhi indlela yokuphilisa abantu kodwa njengoba angena ngeinsimbi ezinkulu insimbi ezinamandla insimbi zonyazi lwezulu ngisayona bangani zakwethu ngingakhohlwa lokufuna ngakulibala kodwa ke ngithi phambili ngesintu sethu ngiyabingelela bakhamlojwa sawubona baba. Yey sawubona Dlamini. Sawubona msakazi. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje ngaso lesi sikhathi sibheka isintu sethu. Amen ba. Sidlalele namhlanje sibhekani uma sithinte udaba oluthinta isintu sethu. Namhlanje abamlojwa into engifisa sibheke kakhulu ngifisa sibheke ukuthi lini idlozi. Umgomo wedlozi uhamba kanjani? Okay. Abantu kufuna ukuthi idlozi bali-understand ngayiphi indlela. Okay. Uma unga-understand yini ezokwenzeka kuwe empilweni yakho. Akuzokwenzeka ngoba usuke uthusiwe noma kusuke kwenzakaleni. Kusuke kunguwe okhipha igama elibi wazi lagcina idlozi lenyanya leze lagcine lagdela inkinga empilweni yakho msakazi. Ake siqale yini idlozi? Msakazi ukuthi lo daba esingele kulo namhlanje udaba onamandla olujulile. Futhi ke alidinga abantu abakholwayo nabantu abangakholiwe. Okay. Uyakholwa awukholwa usindiswanga kwazi ukuthi idlozi into ekhona emhlabeni. Abantu asebalele idlozi msakazi. Oh yeah. Umuntu nomuntu unedlozi la kubo. Kunezinto ezimbi esesizenze noma sesiyikhulume singaboni ukuthi sasanga yizo izona ezofike zivimbe ini impilo yethu. Okay. Ngiyacabanga ukuthi ngangaveza ukuthi kunabantu namhlanje abanemali eyashiwa ngabazali babo lesangasekho emhlabeni. Mase kuthiwa sekukhulunywa ngabaphansi ngabalele athi umuntu ayikho leyo nto leyo. Labantu labayikho into abangisiza ngayo. Kodwa sikhuluma ukuthi kune 100,000 yasale ebank namhlanje uvula amabhizinisi ngaleyo mali wasizwa ngabaphansi. Ekhaya kunehlahla esikhona esamakota pen noma asamapentshisi esatshalwa bokhokho omkhulu maka ama orange. Okay. Lo namhlanje wena mlayelo khona ekhaya ophilayo uphila ngayo leyo nto. Ngawo lawo makota pen uyawathengisa edolobheni. Awatshalwanga wena. Atshalwa abomkhulu bakho noma ke abazali bakho. Yeah. So ngizama ukuthi abantu mabaqonde ukuthi isintu into emqokwa isintu into esebenzayo. Futhi lokho ngenza ukuthi noma kuthiwa isintu awusilandeleli kunabantu nje abakholiwe kodwa ke angeke baze basho ukuthi hey impilo yami isistakile isime ndawonye. Yeah. Ngokuthi baveza amagama ukuthi isintu asilutho isintu into engenamsebenzi. Idlozi liyakhuluma umuntu mayefile esephumulile uyakhuluma elele emathuneni. Uyavela ngephupho. Kunezinto ezenzakala ngomsakazi. Umuntu uyafika ngephupho akhulume nawe ebusukulele. Yeah. Angafika ngo6 o'clock akhulume nawe. Wena uvuke ngo6:15. Usakhumbula iphupho leli elikhulunywe ngomuntu owakini noma umuntu othize. Within 5 minutes solikhohlile iphupho noma kanjani. Selihambile. Kungaba nguye ngaba ukuthi wena nje okukhona ngihambi kahle kuphi empilweni yakho. Ya emzimbeni wakho nje umuntu usheshe ulahleka ngamaphupho. And utho iphupho lelilahlekile vele belikhuluma. Angazi mayithiwa umsakazi. Ngizwa kahle. Ngiyafisa futhi ke singene sibuye kule ethinta ke abadala uthi amadlozi ukuthi mhlambe